uzoyishintsha yini leyo nto, uzoyeka yini noma uthi ukuma utshwaleni-ke ngisho ukuthi yeka ngoba mhlawumbe usathanda, kodwa-ke noma uthi ukuma noma wenze nje ngendlela ezokwenza ukuthi ungamhlukumezi uma wakho, ngoba nami angithandi futhi kubuhlungu ngisho kumina mase ngimbona ekhala ngale ndlela ngenxa yakho, ingane yakho, umzali mezokhaliswa ingane yakhe kanje. Uzoyiyeka mfethu ngizozama mfethu ukuthi ngishintshe. Noma ngekho lula mfethu njengoba ngikutshela nje kahle ukuthi ngiyakwazi mase ngithi ngiyiphuzele kahle. Ibuye leyo nto emqondweni ukuthi kwakukhona o-anti abeyokwazi simese ngoba nami indaba yokuphuza ngayibona ngo-anti uthi kujatshula makuphuziwe kahle kahle bamnandi kakhulu. So nami angiyiphuzeleke vele kuphuzeni kwami ngihlala no-anti ngiyazi ngizophuza bazongenzisa lento abangenzisa yona ukuze ngizokwazi ngidle ngilale ngibe right nangakusasa. Angani mafethu ngoniwa ayibona utshwala nami ibona obungisiza ukuthi ngicine ngikwazi ukuthi ngiyinike isibindi kuyona yonke lento.